ebhekele ukusebenza kwamabhizinisi kuleli iBUSA ithi asikho isidingo sokuthi kuqoke uNgqongqoshe weZogesi njengoba ikomiti lezamandla likazwelonke likhona eHhovisi likaMengameli. Le nhlangano iphinde yezwakalisa ukukhathazeka mayelana nesimo sezenhlekelele. So how does a Minister of for Electricity relate to the Minister of Energy? And where the demarcation of the roles and so on, it just creates confusion and it's unnecessary in our view. The removal of red tape, the President has the red tape there in his office. For a year, there's been no progress on that. INUMSA, iSAFD, Action SA kanye nezinye izinhlangano zomphakathi bangabanye abafaka amaphepha enkantolo bephikisana nohulumeni ukuthi aqede inyanga ohlelo lokucisha konke ugesi kulelizwe. Laba bafuna nokuthi izibhedlela nezikhungo zemfundo zingacishelwana kancane ugesi. They're not implementing the simple solutions that can end load shedding today. What they're doing is misleading the public into believing that it will take 12 to 18 months for them to resolve this crisis. uMengameli uCyril Ramaphosa uthi laba bagxeka isinqumo sokuqoka uNgqongqoshe weZogesi abanalo ulwazi olwanele. And it's based, I think, on not really understanding what we are seeking to achieve. We're seeking to address the electricity crisis by declaring a state of disaster. And it's quite interesting that they called for a state of disaster. And now that we've declared it, they are opposed to it. Uhulumeni ukuthi abe nohlelo olucacile lokubhekana nokucishwa konga kogesi kulelizwe. Le nhlangano ithi ngaphandle kobuholo obuqotho obuvela kuhulumeni ngeke enhlobo izibonakala inqubekela phambili ngesixazululo sale nkinga yogesi ekhungethe izwe.